Wemahu uyamazi uWelile? Baxakeka umuntu olingana nogogo wami ukuthi hayi bo nkosi yami. Oh. Mncane kunaye yalla. Hayi hayi wemahu. Uma phela wabambona uNgizwe ngithi uWelile wakuba Sidala ngisho kunanengane yami nje yokuqala, mina ngabe ugogo waso, ngoba sidala ngisho kunengane yami nje engaqala ngayo ukuzala. Ibhadi lami phela le le ntwana ngisuka ngaphambi ukuthi mina ngangogogo wayo, shuthi ibona ukududla. He, iyangibhedela, iyangisanganela, ayisho ukungizwa ukuthi umkhulu wayo. Hhayi mina ingane yami yokuqala ayinangane, incane ngisho kunalo mahunje. Ibhadi lami leli. Ho, sibona umzimba. Hawu, ake nisitshele ukuthi ukubusa kuyakhuluphalisana, ukubusa. Ingangibhedeli imithi mina ngugogo. Ukhona ugogo ongangami? Ingaba nogogo ongangami le ngane, ngabe inenhlanhla emhlabeni? Hawu, iyabheda nje le ngane, ikhuluma isangane. Kwangane yami indala ngisho kunayo yona. Mina sengaba ugogo-ke. Mhlawumbe ubona umzimba, ngicabanga ukuthi ngisakwazi esidala lapho. Akazi kwalowo Ngizwe lowo, akathi uNgizwe umkhulu wakhe. Kwalowo Ngizwe lo mdala ngisho kunami kude kabi, ungizwa ngimlami ngisho ukumelama. Angangihlanyeli uMahu mina.